ubufakazi bokuthi anizeli iwona ukuthi nikhona la namhlanje. Amen. Cela siwushoni ku-amen bazalwane uma sisenkonzweni. Amen. Angithatha ithuba ngibingelele kakhulu umfowethu baba uDlomo. Ngiyacela simshayele izandla egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele ubuholi bala ekhaya, befundisi mabekhona, obaba, omama, intombi nensizwa kanye nabancane egameni leNkosi. Sibonge bazalwane kakhulu ukuthi nikhona namhlanje. Sixolise ngokufika late. Asibona abantu abangasigcina isikhathi. Sibe nama-challenge nje ambalwa manje ntambama. Kodwa siyabonga ukuthi anizange nize nihambe nikhona. Amen. Cela sonke siyishayele izandla ukuthi sikhona namhlanje. Thank you, Buti, for the opportunity. Asikuthathi kancane ukuma phambi kwabantu bakaNkulunkulu. Akusinto encane neze engako kungafanele ithuba nethuba uNkulunkulu akunika lona ulithathe kancane. Must make sure ukuthi you know ukuthi uma uyoma phambi kwabantu bakaNkulunkulu awuyi koyimela wena, kodwa uyomela uNkulunkulu. Usuke uyoma endaweni kaNkulunkulu. Amen. Nikhona bazalwane? Amen. So siyabonga kakhulu Mkhabela Dinangwe. Ngihamba nabazalwane la uNdodakazi uSimangele. Ngicela ngesimawo wave isandla egameni likaJesu. Abayithi nizomshayela izandla bazalwane. Bese ngihamba nobaba uMlangeni. Ngicela naye simshayele izandla. Amen. Without any waste of time, yena umuntu obambezela kakhulu. Ngicela nje bazalwane sibuke izwi kaNkulunkulu kafushane. Sizobuka nje amavesi ambalwa bese siyathandaza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bayaphila abantu eThokozani. Ngihlale ngizwa ngeThokozani kodwa bengakaze ngifike kuyo. Siyabonga namhlanje emfundisi ukuthi usilethe eThokozani. Amen. Hallelujah. Funa sibuke nje izinto ezimbalwa. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ugesi wethu ngeke uzohambe singaqedanga. Amen. Hallelujah. Njengoba sila eternal life, akuqondananga ukuthi ukhona la. Njengoba la ulethwe uNkulunkulu ngoba enenhloso neassignment yaleli bandla kule ndawo le. Wayengalibeka kwenye indawo kodwa uNkulunkulu decided ukuthi libe la futhi nawe ube ingxenye yakhe. Kuneqhaza ke ekumele silidlale thina njengabantu abasendlini kaNkulunkulu. Sonke njengoba sila kuneqhaza elidlalwa abantu ababazalwane ngokuba khona kwebandla endaweni. Nikhona abantu abazalwane? Ngizosho into ezimbalwa nje eziyirole yakho njenganomuntu othunywe uNkulunkulu ngoba sonke la sithunyiwe kodwa ukuthi sithunywe ama-assignment angafani kodwa sonke sithunyiwe. If ngikubiza ngithi you are an apostolic people, angisho ukuthi umpostoli but ubizo leyo nto isuke isho a kingdom assignment noma into uNkulunkulu asithume yona sonke sithunywe uNkulunkulu la bese kuhlukane ngokuthi khona abanikwa ioffice lopostoli, kube khona abanikwa uvangeli, kube khona abathunywe abangathunywanga kule 5-fold le. Nikhona into bazalwane? So thina sonke nje wasila uNkulunkulu usithumile kuneqhaza ekumele sidlale la ebandleni bese futhi silidlale leli qhaza endaweni esikuyo nala uNkulunkulu esibeke khona. Praise the Lord.
ukuze umbuso kaNkulunkulu ukwazi ukuma endaweni. That yilo lokuqala leyo fanele uyidlale, ukuthi umbuso kaNkulunkulu ukwazi ukuma endaweni. Ngamanye amagama ubukhona bakho njengomntwana bakaNkulunkulu in this territory noma kule ndawo kuzokwenza ukuthi uNkulunkulu akwazi ukusebenza indawo ngawe. Hallelujah. Because bazalwane ngivumeleni ngithi akuzona zonke indawo ezibuswa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabakhile kulo konke umphezulu kwawo, right? Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. But noma umhlaba ungokaJehova akabusi kuzona zonke indawo. Khona indawo ezibuswa isitha, ezibuswa uSathane. Ingakho uma sesikhona thina fanele senze isiqiniseko sokuthi indawo siyayisusa ezandleni zikaSathane siyibuyisela embusweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngicela sivule uRevelations 3 Sambulo 2 uverse 13. Sambulo 2 uverse 13. Khona sizobona ukuthi akuzona zonke indawo ezibuswa uNkulunkulu noma khona indawo ezibuswa uSathane. Ubona ngeke ukuthi endaweni uthola ukuthi kune trend noma kunento esiyumkhuba wokuthi kule ndawo uthola ukuthi izingane zakhona azisiqedi isikole. Indlela osibona ngayo lezo ukuthi leyo ndawo kunesihlalo sikaSathane. Uthola ukuthi abantu abahlala kuleyo ndawo abafika eminyakeni ewu60 kuleyo ndawo njalo ikhehla. Bonke abantu bakhona baabantu abasha, yabo. So lezo izinto ezinjengana lezo ezibukeka zifana kwindawo uthola ukuthi kuyaphuzwa nje, yabo. So leyo ndawo yes isemhlabeni kodwa uNkulunkulu akakayitholi abantu azoyibusa ngabo. Because njengoba sila imandate yethu ukuthi sithathe iThokozani siyibuyisele uNkulunkulu. Omunye uzobuza ukuthi mfundisi kuzokwenzeka kanjani? uNkulunkulu can do that esebenzisa wena. Hallelujah. Sambulo 2 verses number 13. Sambulo 2 verses number 13. Praise God. Asifundeni ke bazalwane. Sambulo 2 verses number 13 ufundeka kanje. Ngiyazi lapho wakhe khona. Lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Uyayizwa leyo? Uthi ngiyazi la wakhe khona. uJesu ukhuluma namabandla lawa awu7. Uthi ngiyazi la wakhe khona bese ethi lapho la wakhe khona kunesihlalo sikabani? Akasho ngokuthi kaNkulunkulu, uthe sikaba esikaSathane. Kusho ukuthi kuyenze leli bandla lalikhona endaweni kodwa indawo isabuswa uSathane. Likhona kodwa bazalwane? Ibandla likhona endaweni kodwa indawo isabuswa isesezandleni zikaSathane. Okay, yahluleni ke lapha. uNkulunkulu uma efuna ukuhlala endaweni noma efuna ukubeka isihlalo sakhe endaweni usebenzisa ibandla. Usebenzisa thina njengoba siyibandla likaNkulunkulu. So uNkulunkulu uzosebenzisa thina ukubeka isihlalo sakhe kule ndawo yaseThokozani. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. So ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi angene endaweni ashintshe izinto ezenzeke endaweni, ngoba ungacabanga ukuthi insindiso lo oyitholile eyakho kuphela. Khona abantu aba-selfish nensindiso. Acabanga ukuthi uma sekusindiswe yena, uNkulunkulu akafuni ukuthi inhloso kaNkulunkulu akusikona ukuthi kusindiswe wena kuphela, ukuthi kusindiswe nendawo ohlala kuyo. Nikhona bazalwane? uNkulunkulu nje ufuna ukuthi kusindiswe wena, kusindiswe umndeni wakho, bese kusindiswa nendawo, indawo ibuyele kuNkulunkulu. Hallelujah. Okwesithathu, ngisakhuluma ngeqhaza ofanele ulibambe wena in the kingdom of God noma njengoba ukhona la. Ukuzosusa noma ukuzoketula isihlalo sikaSathane. Uzwile la ku Revelations 2 uthe ngiyazi la uhlala khona. Futhi kunesihlalo sikaSathane. Umsebenzi wethu njengebandla kaNkulunkulu is to dethrone noma
uketula imisebenzi yobumnyama endaweni. Yazi indawo iyakwazi ukuthi ibuswe imimoya. Uthothi akuphumeleli umuntu endaweni. Kunemimoya ebusayo. USathane uyibambile indawo, uyibambe ngeempondo zayo. Amadimoni a-operate ngisho emini. Hallelujah. Ngicela sivule uLuka chapter 8 verse 26. Luka chapter 8 verse 26. uJesu ufika lapha kuleya ndawo yaseGadara. Luka 8 verses number 26. Masitholile sithi amen. Bafika ngomkhumbi ezweni lamaGerasa elibhekene neGalili. Esephumele emhlabathini uJesu usafika kule ndawo, right? Mhlawumbe ungacabanga ukuthi ukube kwakulezi zikhathi zamanje wayezohlangabezwe e-airport mhlawumbe ngo-Mercedes or with noma ngayiphi imoto ebizayo izwake into ahlangana nayo engena nje kule ndawo. Bafika ngomkhumbi ezweni lamaGerasa elibhekene neGalili. Esephumele emhlabathini kwamhlangabeza indoda ethile yomuzi, yezwa, eyayinamadimoni. Kwase kuyisikhathi eside ingambethe ingubo, ingahlali endlini kodwa ihlala emathuneni. Isimbona uJesu yadazuluka yawa phansi phambi kwakhe yathi ngezwi elikhulu, nginamsebenzi imuni nawe ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke, ngiyakuncenga ungangihluphi. Ngokuba wayala umoya ongcolile ukuba aphume kulowo muntu, ngokuba wayesembambe kaningi, walindwa eboshwa ngozankosi nangamaketanga izinyawo, kepha wathi eseqabule izibopho waqhutshelwa idimoni ehlane. UJesu wambuza wathi, ungubani igama lakho? Wathi, uLigiyoni, ngokuba amadimoni amaningi ayengene kuye. Amncenga ukuba angawayali ukuya kwalasha. Kwakukhona lapho umhlambi wengulube eziningi zihabile entabeni, amncenga ukuba awavumele angene kuzo, wawavumela. Ngifuna sibuke le ndaba kafushane bazalwane. UJesu uwelcomewa amadimoni. Uyafika endaweni wamukelwa amadimoni, nothi akayenzelwe iGrand March noma ama-cheerleaders, but uwelcomewa amadimoni endawo. Ahlele endodeni eyodwa, ahleli kwindoda yomuzi. Uyabona ukuthi indawo iyakwazi ukuthi ibanjwe amadimoni indawo. Iyakwazi indawo ukuthi inikelwe noma ibuswe uSathane. Now, uma uJesu eqhamuka eduze kwale ndoda, lithi iBhayibheli iyamncenga kakhulu. Lithi iyamemeza yathi sinamsebenzi imuni nawe Jesu ukuthi uzosihlupha isikhathi singakafiki. But ngifuna sibheke lento yokuthi uma emncenga lamadimoni, number 1, ayabona ukuthi ubani lo zayo. Ngoba uzwa bembiza ngegama ethi Jesu ndodana kaNkulunkulu, sinamsebenzi imuni nawe. Ngamanye amagama imoya iyamazi uJesu futhi iyalazi negama lakhe. Ingakho kubalekile ukuthi ungavumi ukuthi igama likaJesu liphele noma liphelelwe isikhathi emlonyeni wakho. Fanele ube lona gama eliningi emlonyeni wakho olikhipha njalo endaweni, because kunemimoya eoperator ongayazi. So le moya iyalazi leli gama. Hallelujah. But into esizwayo sizwa kuthiwa lafike le ndoda eyazokhothama kuyena. Lokukhothama akusikona ukuthi ngoba ikhothama ngoba imdumisi. Kodwa ukukhothama kokuthi uyasaba, uyazi ukuthi uJesu yini angayenza. Now lithi iBhayibheli uthi mabemncenga bathi ungasikhiphi la kulomuntu. Kukhuluma amadimoni athi ungasikhiphi kulomuntu. Ngoba bayazi uJesu uma esefikile amadimoni aphelelwa isikhathi. Now uma ke emncenga athi okay Jesu ungasikhipha kulomuntu kodwa ungasikhiphi endaweni. Anikhola abantu bazalwane. Bathi uJesu is fine, singaphuma kule ndoda kodwa ungasikhiphi endaweni, sithatha okungcono uyosifaka engulubeni zendawo. Ngoba amadimoni awanendaba nokuthi uwakhiphe kumuntu oyedwa, kodwa for as long as operate endaweni awana nkinga. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJesu
he granted them their request, and iy'ngulube zayo ngenolwandle. Singazicabanga khona abangawudla ubhekeni la bathi unamadimoni wengulube, iy'ngulube zamadimoni. Uzwile kuthiwa lezi zangena olwandle. So lezo suzidlaza azinawo amadimoni bazalwane. Amen. Hallelujah. So niyayibona-ke lento engizama ukuyiveza engqondweni ukuthi kuyenzeka indawo ibuswe amadimoni. Hallelujah. Isitori sesibili, uPhilip uma efika eSamaria. Ufika eSamaria kunendoda ebizwa ngoSimon. Kuthiwa le ndoda yayisithakathe. Osifundela, I think Izenzo chapters number 8. Yes, ubufunde base usufika ekhaya. Kuthiwa yayisithakathe umphakathi wonke. Yes, the whole community ithakathwa ngumuntu oyedwa. Bamhlonipha, bamsama. Uyabona ukuthi iSamaria uSimon wayelibambe ngezandla zakhe, lalizwa yena. Indawo, that's why ngithe uNkulunkulu uNkulunkulu wezulu nomhlaba, kodwa khona indawo anganikezi igwena ukuthi ayibuse ngenxa yokuthi the god of this world okusathane uyabusa kulezo ndawo. But la eThokozani angeke kuze kube njalo. For as long kusekhona leli bandla angeke kuze kube njalo. Hayi bazalana ngathi anikholwa lento engishoyo. Kanti nikholwa kanjani kanti meningakholwa ukuthi ninamandla ukuthi le ndawo siyisuse ezandleni zesitha siyibeke ezandleni zika Jesu. Hallelujah. uSimon ke ufika uPhilip ufika eSamaria. uSimon uthakatha umphakathi wonke nje, uyazithakathela nje emphakathini. Bayazi nabo futhi bayamhlonipha, bayamsaba. Umoya ongewona kaNkulunkulu obusa kule ndawo. Mayefika uPhilip washumayela, abantu baphenduka, abantu baphuma embusweni obumnyama bangena embusweni okukhanya. Uyabona ukuthi masisindiswa sibaningi, indawo iyaqala inikelwe kuNkulunkulu. Uma esephendukile, lithi iBhayibheli abantu balandela lo uPhilip nemessage ayishumayelayo. Kwalanda abapostoli eJerusalem abeza ukuthi iSamaria seliphendukile, selamukela imessage. Kwathunyelwa abapostoli bazobeka izandla bazalwane. Ngesikhathi abapostoli bebeka izandla kubazalwane, le ndoda ngenxa yokuthi usejwayele ukuthi la kule ndawo ku-operator umoya wobumnyama, ngisho esephendukile wazobhabhadiswa. Wayibuka lento, wayihalela ukuthi hey, ngicela ukuyithenga lento yenu yamandla, ngayithenga ngamalini, because uyabona ukuthi umoya usekhona endaweni. Ngishilo ngathi bazalwane, umoya akumele uphume kumuntu kuphela, kodwa fanele siuqoshe iThokozani yonke umoya omubi. Hallelujah. So sikwenza kanjani ke lokho bazalwane? Indawo sinikela kanjani uNkulunkulu? Sisusa kanjani isihlalo sobumnyama endaweni? Kumele singene empini yomthandazo. Nikhona abantu bazalwane? Kumele singene empini yani? I'm glad ukuthi ngifike la kuthandazo. Iwarfare iyona ndlela yokuxosha imimoya. Kungeyona kuphela. Zikhona nezinye izinto esingakhuluma ngazo, kodwa namhlanje ngenxa yokuthi sikhuluma ngomthandazo, ngifuna sibheke lento kafushane bese siyathandaza. Hallelujah. Uma sifuna ukuthi indawo yethu inikelwe kuNkulunkulu, fanele siqale sishintshe kwandlela esithandaza ngayo. Fanele sishintshe indlela esithandaza ngayo. Imthandazo, isikhathi semthandazo yethu, umthandazo ongami nezingane zami nekhaya lami nabantwana bami nemndeni wami, fanele siyishintshe leyo mthandazo. Webazalwane, once sathi sifuna ukuthatha indawo siyibuyisele kuNkulunkulu, sisuke sesideclare impi. Because indawo webazalwane, indawo iyabangwa. Indawo nendawo ibangwa umbuso wobumnyama nombuso wokukhanya. Once sathi umbuso wakho Nkosi mawufike eThokozani, sisuke sesimemezela impi. So you must be ready ukuthi uzolwa. Once wathandaza wathi Nkosi sindisa iThokozani, Nkosi let your kingdom come, umbuso wakho mawufike endaweni yakini, usukumemezela impi. So you must get ready to fight. Uthi Paul uthi asibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nemimoya nababusi emkhathini.
So ngamanye amagama uma sithandaza bazalwane, imithandazo yethu ayingabi imithandazo selfish. From today, uma ufuna ukuthi uNkulunkulu athole isihlalo noma abeke isihlalo sakhe endaweni, shintsha indlela othandaza ngayo. Thandaza imithandazo ethi umbuso wakho mawufike. Thandazele abaholi bendawo, uthandazele umfundisi wakho, uthandazele ibandla, uthandazele izingane ezikhona emphakathini. Ngaleyo ndlela uyazi ukuthi leyo nto iyokwenza ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi uattenda, ngoba ama request kaNkulunkulu lawo ombuso, uma uthi umbuso wakho mawufike, ngesikhathi uthandazela umbuso kaNkulunkulu ukuthi ufike endaweni, uNkulunkulu uattenda izidingo zakho. Nikhona bazalwane? Manje imithandazo yethu iseyimina. Uma siya kuNkulunkulu asine list yezicelo kuphela, kodwa siya nelist yezicelo zendawo zombuso, ukuthi umbuso wakho mawufike kwintsha yethu, umbuso wakho mawufike kwizangoma zendawo, umbuso wakho usempini namagama owasebenzisayo uyalwa. Ingakho lithi iBhayibheli izikhali zethu akuzona ezenyama, kodwa they are mighty through God. Izikhali zethu akuzona ezenyama. Uma silwa emthandazweni asiphathi izibhamu, asiphathi imbese, kodwa siphathi izikhali zakamoya. Hallelujah. Our weapons are not carnal, they are mighty through God. Zingamandla lezi zikhali esiziphethe. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. So ukuze sisecurishe umbuso kaNkulunkulu endaweni, siubone umbuso kaNkulunkulu endaweni, fanele bazalwane sibe nento yokuthi sizinikele ngokuphelele kuNkulunkulu. Isikhathi nje sokuba umzalwane ocasual nomzalwane okhonza ngoba kuvuma isimo siphelile lezo sikhathi. Angikholwa basekhona abazalwane abasakhonza kanjalo. Abakhonza ngoba izulu libalele, abakhonza ngoba engenzi lutho, abakhonza ngoba ungekho umngcwabo okhona endaweni. Ngiyazi indawo zethu bazalwane, nami ngiphuma empendle. Abazalwane bayakwazi ukuthi bangeze enkonzweni ngoba kunomngcwabo. And ngiyazi ngendlela imingcwabo abayazisa ngayo. Bazalwane, leso sikhathi siphelile. Uma sizothatha indawo sinikele kuNkulunkulu, kufanele sibe nendlela yokuthi awusadlala ekholweni. Ususerious ngokukholwa, usuzinikele enkosini ngokuphelele. Uma sifuna nje ukuthi indawo siyibuyisele eNkulunkulu, asibeni serious ngezinto zenkosi, asibeni serious ngezinto zenkosi. Hallelujah. So ukuthatha indawo ke sisuse ezandleni zikaSathane. Babazalwane, ukhona yini umuntu ophucwa into besame njengalo? Ukhona yini? USathane ngesikhathi sithi sifuna ukuthatha indawo kuyena, uzolwa naye. Ngeke azathula. Uzolwa. Uma sithi sifuna intsha yala eThokozani isindiso yamukela uJesu, uSathane uzolwa. Uzoveza izinto eziningi, uzoveza abangalaleli babe baningi, aveza abakhulelwayo babe baningi. Leyo nto inhloso yayo ukuthi isiqede amandla thina. Kodwa ngoba si-understand ukuthi sisempini, ngishilo ngathi once wathi ufuna ukuthatha indawo uyise kuNkulunkulu, usukumemezela impi. So you must be ready ukuthi uyalwa. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. So kumele siyimisele ukuthi sisempini. Hallelujah. Lesibili ngifuna ukukhuluma ngayo yinto leyo umfundisi ade ekhuluma ngayo yama-Watchmen. NgesiZulu ama-Watchmen abalindi. Abalindi. Ngicela siye ku-Ezekiel 3, siqale ku-3. Sengizovala nje khona manje. Ezekiel chapters number 3 uverse 17. uHezekiya 3 uverse 17. Ukuthatha indawo sisuse esandleni sesitha sisa kuNkulunkulu akugona okadlomo, okwethu sonke. Angithi nizwile ade ngiqale ngerole yethu kumele sidlale ukuthi is to ensure that the throne of God is established in the area. Ngithi bazalwane nizwile. So uma sizothi sifuna le ndawo ibuyele enkosini, akusiwona umsebenzi kamfundisi kuphela, kodwa nathi fanele si raise ama prayers
akhuluma ngaleyo nto, akhulekela umphakathi. Ezekiel 3 verses number 17. Sesitholile? Verse 17 uthi, cela silalele-ke, ngifuna ukukhuluma ngabalindi kafushane bese siyavala. Ezekiel chapter 3 verse 17. Ukuthi sonke singabalindi la. Ndodana yomuntu, ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngalokho izwa izwi emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uthe umenzeyo ini? Umenze umlindi. Angithi siswele bazalwane. Ngikwenze umlindi. Ngizochaza ukuthi yini umlindi. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise. Yena lowo mubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Nizwile lento bazalwane? Ukuthi umlindi usuke ebekela ukuxwayisa. Ukuthi once wangaxwayisa, mase sekwehla inkemba, angithi message ifika iza kumlindi ithi baxwayise ngenkemba ezayo. Once umlindi wangaxwayisa, igazi lalabo bantu uma inkemba batholile bafa lizobuzwa kumlindi. Are you there? Asiyeni ke ku chapter 33 verse 3 wakho Ezekiel. Chapter 33 verses number 3. Nalapho yena esebona inkemba yehla phezukwezwe, khulunywa ngomlindi, bese abethi icilongo axwayisa abantu. Yes, ubona inkemba yena kwelikamoya umlindi, bese ke axwayisa abantu. Okay, abethi icilongo libethela ukuxwayisa abantu. Okuzwayo ukukhala kwecilongo, shothi ngesikhathi umlindi eshaya icilongo liyi-warning. Uma eshaya icilongo abantu bayayazi ukuthi shothi khona imessage noma khona into esixwayiswa ngayo. Bese uthi laba abazwayo ukukhala kwecilongo bese bengaxwayi, kodwa bese iyehla inkemba imsuse lo ongaxwayanga, shothi inkemba imshaye lo ongaxwayanga, igazi lakhe liyakuba sekhanda lakhe lo shonile, lo bulawe inkemba, right? Bese ke uverse 5, ukukhala kwecilongo wakuzwa, kepha wangaxwaya, igazi lakhe liyakuba kuye uma exwayile ezophulile. Kepha uma umlindi ebona inkemba yehla, right? Nangoke manje iWatchmen liyayibona inkemba iyehla, angabethi icilongo, avele nje aziba thalalisa angalibethi icilongo, abantu bese bangaxwayi, bese yehla inkemba isuse umuntu kubi, kusho ukuthi kube khona emshayayo, uyasuswa ngenxa yobubi bakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni somlindi. Hallelujah. Asiyene kwiTestament elisha khona uzobona ukuthi into yokulinda kuyona eTestament elidala kuphela, kuba umlindi. Njoba sila kuthiwe we are igniting watchmen. Hallelujah. Sizovusa la abalindi ngomthandazo. Asiyeni kuLuka 12 verse 37. Khona nizoyibona ukuthi akuyona eTestament elidala into yokulinda. Luka 12 verse 37. Sengizovala bazalwane. Verse 37. Sesitholile. Zibusisiwe lezo zinceku okuya ukuthi inkosi nxa ifika izifumane zilindile. Zwini? Zibusisiwe lezo zinceku ekuyothi mhla inkosi ifika izifumane zinjani? Zilindile. Isho ukuthi leyo nto, isho ukuthi bonke abazalwane bangabalindi. Ngikhulume ngokuthatha ama-territory. Ama-territory siwathatha ngokuthi silinde emthandazweni. I'm glad imfundiso ukuthi umuntu womthandazo, umuntu futhi ohlela izinto zomthandazo. Because i-ministry noma inkonzo yokulinda inkonzo yethu sonke. Amen. Hallelujah. So lithi kubusiwe kumuntu oyothi kufika inkosi imfice njani? Elinda. Hayi ukuthi bazalwane makhona ngokulinda akusho ukuthi you are waiting estopini for uma wakho nebhara umlindi kumphathele impahla. No. Mawulindile ulinde emthandazweni.
Awulindile nje ukuthi usonke izandla nje, hayi silindile. No. Ulinde kuphi? Emthandazweni. Wonke umzalwane ke umlindi. Ngicela leyo siba. Lithi iBhayibheli ubusisiwe ke menjalo. Yini umlindi? Umlindi bazalwane kuqala indaba yewashi bingekho. Right? Into yewashi bikade injani? Khuluma nami bazalwane khona ningenilala. Into yewashi bikade ingekho. Bekunemlindo, umlindo wokuqala, umlindo wesibili, umlindo wesithathu. Umlindo wokuqala ubuqala ngo-6 ngenxa yokuthi isikhathi bebengenaso isikhathi. Into yewashi into efike manje. Even though leli gama licishe lifane nelewashi, it's a watchman, angithi watchman. So umlindo bekunemlindo ehlukahlukene bebeqala ngomlindo ukuthi sekucishe kube isikhathi sini. Praise God. So imlindo wokuqala ubuqala ngo-6 to 9. Bayazi ukuthi uma uphela lo mlindo wokuqala bekunabantu abaqashiwe beqashela ukulinda indawo. Labantu bebengena ama-shift. Omunye kuthiwa uzongena ngomlindo wokuqala ngo-6 to 9. Uma uphela bese kungena owesibili, umlindo wesibili wona ubuqhubeka from 9 to 12. Owesithathu kanjalo from 12 to 3, kanjalo nowesine from 3 to 6. So umsebenzi walabantu bebenza sure ukuthi endaweni kunokuthula. Bebekwazi ukubona nokuskena impi from distance. Because bona bebehlaliswa noma bebendaweni ye-elevated ephakeme. So abalindi bathatha iposition ephakeme. Abalindi bathatha indawo ephakeme kunabantu. Babona izinto abantu abangakwazi ukuyibona. Angikhuluma nawe namhlanje. So abalindi abahlali kwiposition efanayo nabantu because they maintain peace in the land. So uma sesifana nabo asikwazi ukubona isitha uma siza from afar. Kodwa kudinga ukuthi sithathe elevated position so lesizokwazi ukubona ukuthi nangu ushatha ngoba akufanele simangale kanye nezwe ukuthi eSouth Africa kuzokwenzeka ukuthi awuNkulunkulu kungafezeli ngani. Iposition yethu yokulinda iyona esenza sikwazi ukubona iziphi sisesekude. Abakhona namhlanje amangala kanye nezwe ukuthi awukwazi kwanendalo eSouth Africa abazalwa sinofanele izinto siyibone zingakafiki ngoba silindile bese siye emadolweni sithi weNkulunkulu awuphilisi izwe le weNkulunkulu singababazi kanye nabo. Into yokuthi sibabaze kanye nabo ingoba our place of waiting and watching is not elevated. We are on the same level. Uma bekhala ngezwe lingenamsebenzi nathi sibabaza kanye nabo sithi ayikho umsebenzi eSouth Africa. These people bebehlala endaweni ephakeme. Mina ngikhuluma nawe mina angithi khona abalindi la. Hallelujah. Uzwelitheni iBhayibheli lithe ubusisiwe lo oyothi inkosi mayibuya imfice njani. Bebenza isiqiniseko sokuthi kunokuthula endaweni. These men bebeshintshana they kept alert. Abalali. Uma egada insimu bekufike kuba insimu bese phakathi nendawo kube nendawo ewumbhoshongo. Ibisekhona izindawo enjalo. Bese umlindi ehlala phezulu. Une advantage yokubona la khona abantu bengaboni khona. Ngoba yena usendaweni ephakathi futhi ubona izinto abantu abangayibo emthandazweni ubona izinto abantu abasenyameni abangayiboni. Emthandazweni ukwazi ukubona emakhanda abantu ukwazi ukubona ingakho ngithe bazalana shintshe indlela esithandaza ngayo ngoba imthandazo selfish asikwazi ukulinda nemthandazo selfish. Because emthandazweni selfish uzobona wena ubona izingane zakho ubona uma wakho ubona ubaba wakho ubona umndeni wakho ubona umsebenzi wakho ubone but once saqala imthandazo engekho selfish sizoqala sikwazi ukubona umfundisi emthandazweni ngoba silindile. So emasimini ke bekuba nabantu abaqashelwa amasimu bebheke isitha ukuthi singafiki ukuzovuna insimu babone ngisho ukuhwashaza lapha ekhoneni. Umlindi uyanyaka ubhekisa amehlo akhe khona ngabe sawasusa efuna ukubona ukuthi yini lenyakaza lapha bebenza kanjalo. Umena indlela yokubiza abanye ababiza abanye but they were watching. I-ministry of watching bazalwane noma inkonzo yokulinda ayifuni abantu abalalayo.
Mina ngiyabazi abazalwane uma athi ulindile kodwa umbone ukuthi nangendlela ethandaza ngayo lo muntu angazi ulinde kanjani ngoba uyilalele uyikhathalele nje. Hawu umuzwe nje umethandaza. Hawu baba. Nkosi sizizwe le. Ubona ukuthi ukhathe ulinda kanjani kwawena usadinga ukulindwa. Kwawena fanele ugadwe. Now labantu ke bazalwane bebe ama soldier. Igama lesho ukulinda mawustudisha kahle lisho a soldier that does not fight. Isosha lingaphathi inkemba. Masilindile siphethe ikhala siphethe ibhamu. Kodwa silinde emthandazweni. Ngisho ngathi our weapon are not carnal but they are mighty through God. Webazalwane empini akuwona bonke abantu abamasosha. Noma sonke singamasosha kodwa khona amasosha wodokotela, khona amasosha abalindi, khona amasosha athatha amakhamera, khona amasosha akwi-forensic, khona akwazi ukubona izinto usekwele, akubona bonke abaphathi ibhamu. Uhlolo khona ngamhla yomlindi, umuntu ongaphathi isibhamu in public, umuntu ongame epulpiti, ongafuna amathuba, kodwa umuntu ovala esithe athi inkosi emfihlo sibandana. Ngoba sonke sisempini. Sonke sisempini. Hallelujah. Ngizothi namhlanje watchmen take your position. Hallelujah. Umsebenzi wabo bekukumemezela. Right? Angithi sizwile lapho ukuthi bashaya icilongo. Uma kunengozi bashaya icilongo. Bexwayisa abantu. Umsebenzi wethu loyo. Uhulumeni akufanele ezwe akufanele sizwe ngohulumeni ithina fanele sitshele uhulumeni ukuthi fanele kwenzeke kanjani. Lithi uma ke memezela exwayisa umlindi olizwile icilongo wangaxwaya kwase kwehla inkemba ehlela phe kwakhe igazi lakhe lizobuzwa kumlindi. Bangaka abantu igazi labo elizobuzwa phe kwakho. Ngenxa ukuthi umzwile uNkulunkulu ekhuluma wangabaxwayisa. Ujabulele nje ukuthi uNkulunkulu ukhulume nawe kodwa wangaye udlulisa umyalezo kubantu abafanele. Akhona ama watchmen namhlanje ebusuku. Akhona ama watchmen akuyiwave isandla sakho uma uyi watchman. Mawumlindi. Hallelujah. We are igniting watchmen for this season. I watchman means to look out. Umuntu ohlala eqalazi watchman. Angithi usempini phela. Uqalazi sitha. Bazalwane, i-watchman ayimangali nabantu. Ngishilo leyo nto. Awucabange ukuthi ugadile kodwa nawe usuthuka ngene nabantu uthi ungenephi. No, i-watchman look out. Iyaqalaza ukuthi yini engalungile ekhona around. Bese idonsa icilongo. Eshaya icilongo. A watchman is an observer. Umuntu obhekayo. A watchman ngishilo lo ngathi bahlala phezulu, bahlala ku stronghold. A watchman is spy watchman. Umuntu othutha indaba. Akisho ukuthi ehle bani bazalana noma usiyajabula ukuthi hawu kanti watchman kusho ukuthi fanele ngazithatha nje indaba zamasibani ngizise kumasibani. No. Uthatha indaba zombuso obumnyama uzise embusweni okhaya. Likhona abazalwane? Ngifuna ukuqeda. I-watchman is-spy. Is-spy esikwazi ukuthi sithathe indaba zesitha sizilethe embusweni kaNkulunkulu. Bakhona abantu abathi mfundisi I'm willing ukuthi ngibe i-watchman. Awekho ama-watchman bazalwane ngidisappoint. Bakhona abantu abathi ngifuna ukuba umlindi. Izidingo zabo yazi ukuthi once wa-attend izidingo zamanye abantu uNkulunkulu uzo-attend ezakho. Ungacabanga ukuthi uma ungazithandazeli zakhe izidingo uNkulunkulu akazazi. uNkulunkulu uzophendula ngoba ebona indlela olinda ngayo. Silinde ngokubekezela kuphi emthandazweni. Hallelujah. Let me close with these words. Yonke ke lento yokuba umlindi nokuthatha ama territory, nokuthatha iThokozani sigoqe incane kakhulu le ndawo. Sigoqe sinikele kuNkulunkulu. Idinga abantu abayinikele ngokuphelele. Uthi Paul ebhalela uTimothy uthi give yourself holy. Lo holy akusibe ubungcwele
uholy, WHOLLY, zinikele ngokuphelele kulezi zinto. Into eyenza ukuthi singakwazi ukulinda ngendlela uNkulunkulu afuna silinde ngayo ngoba singaphakathi siphinde sibe ngaphandle. Nikhona bazalwane? Lento yokulinda noma lento yokuzinikela ngokuphelele kuNkulunkulu ifuna bazalwane ukuthi sife maqondana noqobo lwethu. Let me just speak nje ngingasho mayini. Ifuna ukuthi ufe. Inkinga yethu siphila kakhulu. Uthi Paul Galatians 2:20 uthi akusemina ophilayo. Yabona ukuthi kusho yena ufile. Akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Ukuze kuphile uKristu kuwe akufe wena. Akufe imicabango yakho, akufe izifiso zakho, akufe impilo yakho, akufe izinto oyithandayo, akufe izidingo zakho, akufe yonke into ngawo. Angabe kusaphila wena. Into eyenza ukuthi singakwazi ukuwina indawo nabantu bangeze endlini esikhonzela kuzo ingoba siphila kakhulu, siziphilela the. Uthi uPaul akusemina ophila kodwa uKristu ophila. Webazalwane, umuntu ophilayo uyakwazi ukuzwa abantu abamhlebayo endlini kaNkulunkulu. Umuntu ophilayo uyakwazi ukuzwa abantu abangamfuni. Umuntu ophilayo uyakwazi ukubona inkinga ekhona. Kodwa how can a dead person see umehleto? Umuntu ofile ubona kanjani ukuthi usibamba nakangifuni because you are dead? Amabandla ethu amabandla abantu abafile. We must die for ourselves. Asife ngokulana nesono, sife enyameni, sife ekubendeni encane, sife ekuzondeni, sife ekungathandazeni. We must die to ourselves. Awukwazi uNkulunkulu ukusebenzisa usaphila kangaka. Wathi bakuhleba useze enkonzweni ngoba uphila kakhulu kuwena. Kodwa umuntu nje ofile maqondana noqobo lakhe akasenendaba nje. Akusazweli nje noma bangamkhuluma kanjani noma ngigezekane because he is dead already. Uthi akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila. Wasena simvumeleni uJesu aphile kithi. Senziswe uye, sihanjiswe nguye. Athatha impilo yethu ayenze yakhe. Singaba abantu abaphushwayo ngezinto zenkosi because naleyo nto ikhombisa ukuthi siyaphila, kuphila mina, hayi phela fanele bangazi. Akuyenziwa ke nje mina, usaphila, kusaphila yena. Hayi ngiyakholwa ukukholwa kodwa awubokwazi ukuphila yena. Kusaphila yena nje kakhulu. Haleluya. Hayi phela khona izinto esingeke siyishintshe, inhliziyo encane nje ngaza no, kusaphila wena. Si-offendwa ubala. Once uma nje khona into okunyathelile enkonzweni awusabuyi ngesonto elizayo ingoba siphila kakhulu bazalwane. Asife maqondana noqobo lwethu. Ungihlebe ngingazweli ngoba vele ngifile. So in order for us ukuthi siwine indawo siyiwinele uKristu nokuthi sibe abalindi, number 1 kumele sife. Okwesibili kumele bazalwane sibe obedient, sibe abantu abamlalelayo uNkulunkulu. Okwesithathu kumele deny uqobo lwethu. Uthi uJesu ofuna ukuze emva kwami akazincame, azidele. Before azathabathe isiphambano sakhe, akazidele kuqala. Asikwazi ukuwina ithokozani sibuyisele enkosini singayidelile thina. Singayidelile imfuno zethu. Ukuzidela kusho ukuthi ngiyayikhohlwa ngami. Impilo yami inikelwe uNkulunkulu. Yonke into ngami inikelwe uNkulunkulu. Ayikho ingxenye yempilo yami enganikelwe uNkulunkulu. Even abangani bami banikelwe uNkulunkulu. Khona ilevel yokuhamba noNkulunkulu la khona ungabadinga abantu abangakholwa eduze kwakho because bayacompromise. They become a loophole. uSathane ukwazi ukusebenzisa bona because uzothi uyafika kuwe akufica uthandaza, afike ekhaya lakho, afike kuvalwe ngomthandazo, angene ngabantu abaseduze kwakho abangathandazi. Uma sifuna ukuwina indawo zangakithi siyiwinele enkosini, khona ilevel esingabadingi khona abantu abangakholwa eduze kwethu. Kunjalo. Hayi ngoba ubazonda. Kunjalo. But isikhathi sakho ungaspendi isikhathi sakho kakhulu nabo. Uthi kuJesu ofuna ukuze emva kwami akazidele. Kusho ukuthi akadele iminako yezwe.
akadele ubumnandi bezwe, akadele izinto ezenziwa abantu abasha ngaphandle, ayidele. Ukuyidela kusho izinto ukuyincama, ukuyithatha into uyibeke eceleni, uyibone ingelutho uma ubuka uJesu. I-requirement ofuna ukuze emva kwami akazidele, bese athabatha isiphambano sakhe angilandele. Hallelujah. I want to close. Kumele sibe selfless. Kungabi ngathi yonke into ingathi, kodwa yonke into fanele ibe ngombuso kaNkulunkulu. UGideon, ngivala ngalamagama, UGideon ezowina amaFilisti. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma naye. Number 1, into ayenza ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma naye, wahamba wayobulala ama-altare abanye uNkulunkulu ayekhona endaweni. Before aze aye empini, khona ama-altare awabhidliza. Lama altare mawufunda uyathola ukuthi ayebelonga kubaba wakhe. Bazalwane, ngoba ama-altare ababa wakhe, kodwa esetshenziswa umphakathi wonke. Uyayibona lento yama-territory ukuthi i-altare lakubo kaGideon, kodwa kubenefit umphakathi wonke. Ubona kanjani lokho ukuthi umphakathi obenefit? Ngesikhathi eseyewabhidlizile lama-altare, kuthiwa amadoda endawo eza efuna lo muntu owise ama-altare. Uwisa ama-altare ababa wakhe, kodwa obani abafuna umuntu owisa ama-altare? Amadoda endawo. Bazalwane, ezinye izinto singayibona ngazuthi izinto zakwi-family, kanti zispreade the whole area, zibambe the whole area. Ubona ngazathi kuloya muzi abantu bakhona baphumelele, kanti akusinto yakhona kuphela, igcwele indawo yonke. And into ayenze yokuqala, wabhidliza ama-altare oNkulunkulu. Now, uNkulunkulu kusethi-ke sesingahamba-ke nawe, sesingasebenza. Ngivala ngalamagama bazalwane. Uma esem-asayinile uNkulunkulu ukuthi ahamba ayohlasela amaFilisti because babegcindezelwe, uIsrael wegcindezelwe, lithi iBhayibheli wathatha amadoda amaningi ayi-32,000. Uma ehamba nawo uyohlasela abantu aba-over 185,000, right? Uma efika, before aqale, uthi uNkulunkulu no, labantu ohamba nabo baningi, baphungule. Lithi iBhayibheli obaphungula u-22,000 wahamba, wasala u-10,000. Uthi uNkulunkulu base baningi Gideon labantu ohamba nabo. Lithi iBhayibheli wagcina esesele no-300 men. Bazalwane, asidingi inqwaba yabantu leThokozani ukuze siwine yonke le ndawo. Sidinga abantu abawilling nabanenhliziyo yokusebenza. Inamba yethu ayisho lutho, singaba u10 kodwa sibhekise phansi iThokozani yo. Bazalwane, iSamaria labhekiswa phansi uFilmon eyedwa. These men were 300, bayobhekana nabantu aba-185,000. Lithi iBhayibheli before bahambe bayobahlasela, kwakhona ama-instructions uNkulunkulu amnikeza wona, noma khona ama-instructions uGideon abanikeza abantu. Oqala uNkulunkulu wathi akasusa abantu, basuka abantu, wazosala no-300. Wayesethi-ke esandleni senu sobunene phathani inkemba, noma phathani ama-trumpets, amacilongo. Bese esandleni senu sobusinxele liphathe amalambu. Nikhona bazalwane? That was the instruction. Bese ethi uma ningibona mina ngimove, kusho uGideon, bese nami ngiyamove. Angidla bazowina indawo manje bazalwane. Manje ngibona nginyakaza nani ninyakaza. Aninyakazi nginganyakazanga. Enye instruction yayithi ningibheke. He asked them to look on him when he entered, nabo bangena. Lithi iBhayibheli they surrounded the camp. But into engithandayo ke lapha ngalela verse ukuthi mawufunda uJudges 7 verse 21 to 22. Lithi into eyenza ukuthi bawine akusikho nje babe baningi, ngizuzile babe u300. But into eyenza ukuthi bawine ingoba every man stood in his place. Wonke umuntu wame endaweni yakhe. If wonke umuntu la eternal life Bible Church engame endaweni yakhe, le ndawo incane kakhulu bazalwane.
Inkinga yethu asikho endaweni zethu. Ilona lo uzimele lethanda khona. Yethi instruction iphumile. Yathi ima la umela. Bazala ohlabelela yakahlabelele. Oshumayela yakashumayele. Okline esontweni akakline esontweni. Every man stood in his place. Lithi iBhayibheli uma wonke umuntu esemile endaweni yakhe. Hayi bazalwa. Lithi iBhayibheli isitha sabona into esingakaze siyibone. Ugidiyoni wathi instruction ithi sandeni sokunxele baphethe isibani, sandeni sabo sokudla baphethe icilongo. Uthi into enoyenzi uthi niyoshaya icilongo, bese nishaya icilongo bese niphakamisa ibani. Into uNkulunkulu asibekele eThokozani uthi sime kule ntaba bese shaya icilongo, bethi sithi sasathiswa icilongo bese siphakamisa ibani nje. Lithi iBhayibheli isithi sadideka sathi uIsrayeli upikile because ibani namacilongo wangaphatha yona wonke umuntu. Ukuphatha isibani necilongo kwakunciphisa abaphathi ikhaya. Kodwa laba abayempini lesithathu abaphethe ibaba, abaphethe imkhono, baphethe amacilongo. Isitha sathi siyaqalaza senza umsindo. Uma beqalaza bathi uIsrayeli usipikele, bathi besathiswa icilongo babona ibani bathi nansi ibuza ngakithi. Webazalwane uma sishumayela hlobo sifika sishaya icilongo, uma sithandaza sifika sishaya icilongo. Amadimoni aseThokozani ayalizwa icilongo noma bangafika la sikhona, but they can hear the trumpet. Ngizothi mina namhlanje ebusuku la uNkulunkulu embeke khona nasentweni abenza yona, blow the trumpet. Uvuka ebusuku, you don't take your phone, you blow the trumpet. Uvuka ebusuku, isikhathi Facebook usiphelile, isikhathi WhatsApp usiphelile, sikizela uzoshaya icilongo. Amashaya icilongo, amadimoni endawo ayalazi iphuzo lecilongo. Amadimoni endawo ayazi ukuthi ikhona into eyenzekayo. Njengoba simile kule ntaba, amadimoni ale ndawo ayazi, amadimoni ale ndawo ayabona. Bazalwane bakho mama abazovuka bashaya icilongo bayeke izindaba. Bakho mama abazovuka bashaya icilongo lokuthandaza. Sandeni sabo sokhohla baphethe isibani. Nina ngokukhanya kwezwe. Umuzo wakhiwe entabeni ungesitheke. Bazalwane, khona singeke sibashumayeze ngecilongo, khona sobashumayeza ngesibani. Ukukhanya kwenu makhanye phambi kwabantu. Hayi bazalwane, ukukhanya kwenu makhanye phambi kwabantu ukuze badumise uNkulunkulu, babone imisebenzi yenu emihle, bese badumisa uYise osezulwini. Namhlanje Thokozani kuzovuka abantu ozibaniza koziyakha, kuzovuka abantu abazophila impilo engcwele, abazophila impilo ethokoza uNkulunkulu, abazongashumayeli ngamanzi kuphela. Sibazwile abantu eshumayela bengayenzi yona le nto abayikhulumayo. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi ukuze siwile yonke le ndawo asiphile impilo engcwele. Ubungcwele is the first requirement into taking over the territories. Asoshaya icilongo kuphela, sizophakamisa lesibani. Sizophakamisa nesibani sempilo yethu. Impilo yethu iyashumayela. Livanga lithi iBhayibheli, umisitha sibona isibani sikhanya, umisitha sizwe icilongo limemezwa. Lithi iBhayibheli isitha sabale. Cela sifunde bazalwane, cela silifundeleni. I'm closing on ngempela manje. Judges chapters number 7 verses 21. Khona uzobona ukuthi ukushaya kwakhe icilongo awukushayeli mahala. Bazalwane, lalelani bazalwane, izitha lezi la uIsrael wengayiboni izitha zibaleka.
because babengekho in the same area. Ungacabanga ukuthi le mthandazo wenze ebusuku ngoba ungabonanga imoya iphuma bese ucabanga ukuthi akwenzekanga lutho. Ungacabanga ukuthi ngoba ungaliphakamisanga isibani wamemezela ukuthi mina ngikukhanya kweze bese ucabanga ukuthi khona abangayiboni impilo yakho. Bayayibona impilo yakho futhi bayakwazi ukubona masubheda. Bona laba abangakhola bayakwazi ukubona bakutshele wena bathi umuntu osindisiwe akoba akayenzi nje lento. Bazalwane, izinto esizenzayo singabheki ama-result enyama. Indawo ilandwa kuqala dlomo emkhathini nasemoyeni before siyilande in the physical. Ngifuna sizweke ukuthi kwenzekani mhlazane wonke umuntu esendaweni yakhe. Abahluleli chapters number 7 verses number 21 no 22. Mhlawumbe singama ngenyawo zethu. Abahluleli chapter 7 verses 21 and 22. Cela ukunifundela. Onke amadoda ayemi kwaba ileyo naleyo ahaqa ikamu. Bonke abasekamu izwa ukuthi benze njani. Lisho kabi lesizulu lithi onke amadoda ayemi. Kanti lesingisi lithi lizwithe every man stood in his position. Angithi uzwile? Okay, laba haqe ikamu izwa ke ukuthi amadoda enze njani. Bonke abasekamu bagijima. Okay, benze njani? Bamemeza. Verse 22. Abetha amacilongo angamakhulu amathathu. uJehova wabhekisa inkemba yalawo nalawo ngakumngani wakhe nakulo ikamu. uNkulunkulu wenza isimanga. Ngesikhathi laba beshaya icilongo wadedela iconfusion enkambini yesitha. Baqala bagwazana bodwa. Baqala babulalana bodwa. Kune damage enkulu oyenzayo emkhathini ngesikhathi uthandaza. Kunomonakalo omkhulu esiwenzayo. Elesingisi lithi they ran, they cried and they fled. Ngesikhathi bezwe icilongo. Yilento ke yenzekayo emkhathini umuntu ethatha iposition yakhe uma sishaya icilongo. Njengoba ngimi la, I'm blowing a trumpet. I'm blowing a trumpet. And amadimoni ayabona futhi ukwenzakalani. I want to pray. Sivala amehlo ethu thina sonke. I want to pray with people. But Nkosi, use me. Use me, Lord, to blow a trumpet. Use me, Lord, to win a territory. Use me, Lord. Vala amehlo akho nje, phamisana sakho sokudla. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I want to pray bese ngidedela umfundi ngibuyisele kumfundisi. Phamisana sakho sokudla. Father, I pray for your people in the name of Jesus Christ. You know their hearts. They are availing themselves, Lord. Make them and use them for your glory, for your agenda. Let it be known in this land that there is this church, and let it be known in this land. Amadimoni ale ndawo mawazi ukuthi ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Today, Nkosi, we are igniting watchmen. People who will not sleep. People who will watch over this land. This land is dedicated to you, Lord. It belongs to you. We dislodge the throne of Satan in this land. Abangaphumeleli bayaphumelela. Abagulayo bayaphila. Ababanjwe imoya bayakhululwa. Abalahlekelwe bayabuyiselwa. uNkulunkulu wethu ongcwele, I speak a blessing upon this land in the name of our Lord Jesus Christ. Ignite young people, uNkulunkulu ongcwele, bashisekele umsebenzi wakho, uNkulunkulu onamandla, bashisekele umbuso wakho. Let your kingdom come in this place. Asimshayele izandla uNkulunkulu egameni likaJesu.